Sikubingelele sonkele kwi-channel yithi igama uxolana uPastor Weningi sibile ke lana kanjani sithi asiguduze njengenjwayelo silandele abalaphi bendabuko asebemkantshubovu abazozana namasu namaqhinga nangendlela abasebenza ngazo bawethulele zona ukuthi yini abasebenza kanjani yini abayenzayo futhi wena usizakala kanjani njengombukeli. Namhlanje sinqamuleke isifundazwe lesifundazwe safika lapha ke KwaZulu-Natal ePietermaritzburg eMgungundlovu sawulanda udokotela lapha uJipa uZondi Isibongo kuyena ke sikhuluma naye namhlanje ezokwazi ukuthi sithole nje noma sihleze kuyena. Dokotela sikubingelele. Amen. Siyabingelela siyaphakamisa kubona baba Pastor eJohannesburg. Lo nikhuluma naye sibingelela nabalaleli. Lo nikhuluma naye uDr. uZondi uJipa. uJipa lelo gama ngalithola ekuthandazeni esondweni la ngangithandaza khona kusho bathi uJipa ugandaganda ongena sterik umpopoli uphuyuka bemphethe ilona ke nje izihasho ebengihasha ngazo uma ngisuke ngiqala ngithandaza ukuthandaza kwami angilashwanga ushithi uNkulunkulu wangipha igift noma wangipha isimo sendlela yesimo sakhe unayo igift yami engifisa ukuthi uhambe ngayo umfana angizange nje ngihlale emzini nomuntu ngolashwa angizange futhi ngibe umuntu ohambayo eyolashwa emzini kodwa kwehla lento ehla engisazoyichaza baba Pastor ukuthi kwenze kanjani ngize ngithandaze ngifike esigabeni sokuthi ngithandaze Pastor. Amen. Uqale nini ukuthandaza usiphe nje isithombe uqale nini ukuba umthandazi? Ukuba umthandazi ngiqale 2003 ngithandaza basic ukuthandaza ngqo ngithandazela abantu ekhaya ngiqalele ekhaya kodwa ukuthandaza u2000 la ngithandazele esontweni nje kwamuka-ke ngithe sengiqala ukuthandaza ngithandazele 2003 ekhaya ushithi ekhaya ukhona futhi endaweni engihlala kuyona kodwa senginike kwami kunekhaya la sengisuka-ke ekhaya-ke manje sengizothandazela kwami lowa ngikhona esigodlweni njengamanje la ngithandaza khona nje kodwa-ke ngiqale 2003 ukuthandaza. Leyo bunyanga-ke ingena kanjani ifika kanjani kuwe? Umnyanga bungena sebungena manje hayi qaleni manje ngoba sengingenwa ilabantu bakaZondi ababeyinyanga-ke abanye babo la sebengena kumina bechamphana sifuna imithi futhi imithi-ke isikhathi esiningi bengivezele ebusuku bengayona into yokuthi mhlambe ngithi ngilapho kuba khona-ke abamkantshabovu abayasebazi ngemithi ngoba mina especially sami sokuthandaza iwashe bengithandaza ngazo nje ngitshelwe ngesiwashe esithize ngihambe ngisenze bese ngimnikeza umuntu futhi uma efika esigodlweni umuntu ngiqale ngimnikeze noma ngitshele ngiqale ngizwe kumoya ingcwele ukuthi uthini mayese ngizwe kumoya ingcwele wangichazela ngesimo somuntu ila sengiqala khona-ke ukumsebenza uma kuthiwa angingene emthini ila ngimtshela khona ukuthi cha ndoda into yakhe ifuna umuntu uma futhi into ongayazi ngiyamtshela ukuthi cha mfowethu into angiyazi angiqhubezele phambili kubantu engibaziyo cha bazomthatha bembeke endleleni akayifunayo. Manje ngoba ukhuluma ukuthi wena ugulanga welashwa le ubone ngani ukuthi unesiphiwo yiziphi izimpawu ezenza ukuthi ubothe hayi ngathi nginesipho sokuba umthandazi? Ukuba umthandazi asibuyelela siqalela ekuqaleni ukuba umthandazi funa uba umthandazi ube umuntu nje uqala uthandazela abantu ube umuntu ononkosikazi futhi ube umuntu oshadayo ukuze bebe nethemba abantu bakuzofika nabantu abashadile abaney'nkinga zokushada kuzofika abantu abafisa ukushada manje uzobaluleka kanjani ungashadile the meantime bengabona umuntu othize ngokuzogcina manje usungena esilingweni sabanye abantu amakhosikazi noma amantombazane athize. Ukuqala kwami ngithandaza ngiqala ukuthandaza ngisonta enkonzweni lento ngazalwa nayo bengiseChristian nje enkonzweni yasekhaya ngasuka-ke ngoba omunye umama wathi engithandazela wathi mfana wami awusuke uthole enye inkonzo ila uma akade-ke evakashe khona owangithatha wathi cha mfana wami aseke sithi kuleya nkonzo nje ngathi uma ngifike enkonzweni sihlabelele ila owasuka khona-ke ukushokheka kwento engingayazi nami ngoba ngangizokuthiwa yisithunywa ngingazi what type yini lento eyisithunywa kodwa ila ngashokha ngingazanga ngaphuma ngewindi
uphuma kwami ngewindi ngiveze lenye into komunye umuzi inabangidanda ngemuva ngaphandle bangithatha bangifaka endlini mabe ngifaka endlini umprofiti engamthola lapho omunye umfowethu wasehlanzeni wathi mfowethu kunento yakho manje esingena efuze ukuthi wena uyiranishe kahle ngendlela ngoba akekho umuntu oyilapha kunomele lapha uyoyishontsha into yakho ilapho sengiqala khona-ke ukubona kodwa ngingazi ukuthi yile engenayo kasho ukuthi abamkatyabuva abadala esontweni bayabona ukuthi yile engishokhayo ngoba yangihaqa ngesikhathi zihlabelela bethe emafini nangoyayo ingoma eyidonsa yila ngahaqeka khona unyazi engalazi la sengingene khona-ke le simo sale ndemna noma le ndlela yokuthandaza. Okay dokotela, ngifuna ukwazi la uyakwazi ukuhlolela umuntu ngefoni umtshela indaba zakhe zinjengoba zinjalo uma efuna ukuhlolela nje ngefoni? Babu pastor ngibonga ngiphakamisa kakhulu kwena. Ukuhlolela umuntu ngefoni ngiyabahlolela ngefoni. Ushithi ukuhlolela umuntu ngefoni ngiyabahlolela ngiphinde futhi befake kuyona le number le esikhuluma ngayo imali abayifakayo hayi Spar go Shoprite la ka Capitec mase ifakile ngimthatha ikhona ingenile right mfowethu ngicela ke ngesikhathi esiwukuthi bese ukwazi ukungilindela sikwazi makuthola kuleso sikhathi futhi ngiyamtshela manje mfowethu awulindi uso right okay ngifoneleke kufakele mama minute khona ngizokwazi ukuthi ngikulandise kahle ngesimo seprofeti noma isimo sento engikhondiswa ngayo angikake kodwa ukuphusha umoya ingcwele ngoba isikhathi esiningi abantu abaningi abawazi umoya ingcwele ukuthi into enjani umoya ingcwele. Umoya ingcwele uNkulunkulu usuke ehlise isimo sani sengelozi khona yasesontweni khona ingelozi yakho ngqo esiyigadile kuyingelozi esuke lapho ikubonisa okubi nokuhle ukuthi lokho akuhle umuntu onengelozi umuntu ophendukayo noma ophendukile osigayidayo ukuthi manje angangeni esimeni sendlela embana ekudirectayo ekukhombisa indlela yesimo sengelozi. Okay dokotela, ngiyezwakala ukuthi uyakwazi ukuhlela abantu ngefoni. Okay, okunye okubalulekile la abantu abanesimo somoya ongahlambulukile isimo esifuna ukuphakanyiswa uyakwazi ukuthi ungabalekelela nabo bakwazi ukubona izimo uthola ukuthi umuntu unesimo sesithunywa kodwa manje asiphakeme sifuna ukuphakanyiswa abantu abanje basizakala. Babu pastor basizakala kakhulu abantu abanjalo ngoba isikhathi esiningi la emkhakhweni wethu asifani kunabantu sisebenza futhi ngendlela ezingafani futhi amadlozi ethu awafani kodwa umuntu la makuthothi ufike kumina ngiyambona unesithunywa ngiyamtshela ukuthi yabona ndoda la wena unasi isithunywa kodwa sifuna ukuthi singeniswe ngendlela okuyiyona ephakeme right ukuze kuhleleke. Manje abantu abaningi abakwazi uku-understanda ukuthi isithunywa mawusuke usingenise endleleni okuyiyona wenza njani kodwa nje esimeni sesimo sombuzo wakho cha ngiyakwazi ukuthi umuntu ngimsingathe ngimsize kuleyo ndlela enjalo. Onidlozi ke yena mhlawumbe uyakwazi ukuliconvert idlozi libuye lisebenze ngendlela yokuba umthandazo noma uthayi onedlozi ufuna ayothwasa kaphela uyothwasa noma wena njengesayoni ngoba siyazi ukuthi uyisayoni futhi uyakwazi ukuthi lento yenze ukuthi isebenze ngesimo sobuyoni. Lana ke kuya ngokuthi uyathanda nomuntu noma akathandi ngoba khona umuntu othanda ubungoma khona umuntu othanda ukuchanga ongazi kanti uhlelwe inglozi yenkonzo yakhe yesimo sikamoya ingcwele. Manje umuntu ejike ethathe laba abantu kanti abantu abangcolile qobo ebafake bahlanganise nesithunywa nesimo simo sendlela yedlozi kanti idlozi alihlambulukile kwalona lakhe. Manje kufuna lihlanjululeke bese lingenise isithunywa kenaso sibe clean naso sakho ngoba ngeke uthi ufuna isithunywa kodwa umuntu ongamile kahle futhi umuntu onomona. Isithunywa sifuna umuntu oclean ukuze sikwazi ukungena sisebenze ngendlela ephelele kuyiyona phezu kwesimo sendima yakho. Kodwa-ke for idlozi lesithunywa bangakutshela bakupastor abaningi abeke bethi bekulesandla sami ukuthi kumeke kanjani ngimthatha ngimbeke nje umuntu ubuyena ukuthi wenza njani ngoba abantu abasetshenzwayo bayaxhoma bakupastor bengene ngala ijikiti ideka umuntu ukuthi umuphi umuntu omsizile kahle kahle. No kucacile pha njengonogwaja omhlophe osehlungeni. Ngifuna ukuthi siyigoqe nje masinya. Umuntu uma enesichitho enomoya wesichitho uyakwazi ukumsiza.
yebo baba sibonga kakhulu sibonga imibuzo nje emihle kangaka umuntu maye nesichitho sihlukene ngechitho babu pastor khona isichitho sakhiwa yidlozi sakhiwe yidlozi isichitho umuntu etshela ukuthi sifakwe umuntu kanti idlozi lakhe isichitho ngoba akafuni ukuthatha umsebenzi wedlozi kanti futhi akafuni ukuthi idlozi kube khona izinto akazenze edlozini qobo ezifuna umtsamo lijike manje lithi okay asake isichitho sokuthi behlukane labantu bobabili abama couples noma partners bese bheka abantu kanti manje la ekuthandazeni phela sifana manje uToto ibona ke lento ukuthi cha ngeke ndoda akusikona ukuthi ushawa abantu kodwa unedlozi la mawe umuntu siyazibonakalela futhi ukuthi esomuntu ke lesi noma esabantu esabe sahlala uyena lo muntu osuke eshawa noma esukenze njani qobo kodwa futhi ichitho sihlone nje kaninganyana izimo zechicho babupasa yeah asiphethe ngelithi kunabantu njengamanje ababe prophet ababebona izinto kodwa manje bavaliwe bavalekile uyakwazi baphaka ukubavula baba uyabona kunento abanye abantu abangeke beze beyibheke njengoba ngishilo ngathi ekuqaleni kunesimo sengilozi yenkonzo kunesimo sengilozi yakhe umuntu bese kuba khona yabona lesithunyweni babu pastor ayike into edlula iboost esithunywa amanzi esayoni ngokuyisayini uyazi babu pastor ukuthi isikhathi esiningi akungapheli isikhathi esiningi inkonzo ingazange ihlanjululwa ngamanzi emanzini noma iyempophomeni izona izinto ezisilaphayo thina abantu esabantu abasezayoni nentaba manje ke la ufuna ukuvula angithi ke kuvula ubungamile ukukhuleka ngoba isithunywa sifuna ukukhuleka sifuna amanzi sifuna ukuzila ukudla bese eqedane nedlozi lakho libe clean sifuna intaba moya entabeni akufuneki uyiqale phezulu sifuna uyiqale phansi ngoba ufuna ukuya phezulu wena ngoba akaphezulu sifuna uyiqale phansi bese usidlala entabeni uzilahla unikele entabeni unqusela lesimo sabantu abasebentaba ukuthi abakwamukele ubageza abantu bentaba nezinto zakhona ube futhi ukhulekela ukuthi azisuke lezilwane noma izinto ezingezinhle entabeni kuze kwamukeleke wena uzilanda uzibheke uzilanda usichami mina ngusibamla sibama ekale ngona yenzo 1 no 2 no 3 no 4 kunenhlabuluko zakithi engazazi nengizaziyo ngicela ukwamukelwa lapho kanjalo nase emfuleni nakhona kunezibani eziwu7 ezokwazi ukuthi maziwu7 lapha enzansi entabeni ngoba khona abantu bomfuli inglozi yomfuli khona inglozi yentaba angabala abantu amakhosi angibale nje inglozi ngoba sifuna ngenglozi laba ubasa khona inglozi yomfula khona inglozi yentaba manje umuntu fanele uhlukanisele ukuthi manje baba wena unenglozi yomfula itiphuke funa nawe uphenduke wena umuntu omlaphayo ukuze ihambe ngendlela ephelele hayi no kuzwakela abantu asibambe la dokotela sizokwazi ukuthi siqhume futhi maduze inombolo abantu abakuthola kuyo yipho abangathola kuyo inombolo ba yeah 064 982 1104 064 982 1104 no siyabonga kakhulu ilo number nje mawuthole leyo number wangifonela ngi-available noma inini iyona kuphela into bengisenayo uJP uyamthola hayi kuzwakele dokotela siyabonga sizokwazi sikuthinte futhi maduze sikwazi ukuthi sizophakela abantu ngoba kuningi ezokwazi ukutholela kuwe sibe sikuphakele la ababukeli abangicela ukuzokwazi kubalekele kakhulu nanjengamanje nje baningi abantu abafuna ukuhlanjululwa izithunywa abafuna ukukhushula izithunywa abanye bavaliwe bafuna ukuvulwa abanye baya kunamadlozi athile afuna ukugezwa ngicela bazokwazi bakuthinte amen babu pastor amen ngiphakamisa kakhulu yebo